ngiyacela nje siye ezwini lenkosi encwadini kaGenesis chapter 17 sizofunda nje from verse 1 to 2. Sisenyangeni abantu besifazane. We salute women abayiqala lendlela bazalwane abaphutha a stop ekuphathweni kwama ID ngalezo ikhathi, and siyakholwa ukuthi uNkulunkulu nabantu besifazane abavuse manje, they are going to put an end to every plot of the enemy. Hallelujah. Nabavuswe manje abantu besifazane, they are unique, they are powerful, ngakho we celebrate them. If you are a woman, thinto emunye umuntu wesifazane oseduze kwakho uthi you are more than enough, you are capable, you are made in God's image, you are wonderfully and fearfully made. Amen. Genesis chapter 17. Ngiyacela ofundayo la ekhaya asifundele. Isihloko sithi ukuthenjiswa kuka-Isaka. U-Abrahami aneminyaka engu-9 uJehova wabonakala ku-Abrahama wathi kuye, "NginguNkulunkulu uSomandla, hamba phambi kwami ungenaqala. Ngiyakwenza isivumelwano sami phakathi kwami nawe, ngikwandise kakhulu." When Abraham was 99 years old, the Lord appeared to him and said, "I am God Almighty. Walk before me faithfully and be blameless." Verse 2, "Then I will make my covenant between me and you and will greatly increase your numbers." Ngiyacela umama besifundela sikhulekele. Baba, siyabonga izwi lakho linamandla. Izwi lakho lisando lifika libhidlise konke okubi. uNkulunkulu athongcwele usakhuluma namuhla. Silalele Jehova, malisebenze emzimbeni yethu ngoba uthe wena kuzakhe izwi lakho lifana njengomuthi emzimbeni wethu. Baba ngcwele siyalamkela, sisize moya ongcwele, sibe the doers of your word. In Jesus' name, amen. Amen. Bazalwane, kwincwadi esiyifundayo sibona uNkulunkulu efika ehambela uAbrahama elithi izwi lenkosi. uAbrahama wayeseneminyaka ewu99 ngaleso sikhathi, and uNkulunkulu mayevela kuAbrahama uthi, "NgiwuNkulunkulu umnini mandla onke, hamba phambi kwami ungasoleki ngokuthembeka and faithfully." Abese athi, "Ngizokwenza isivumelwano phakathi kwami nawe, and ngizobese ngiyakwandisa. I will increase you in numbers." Malibonga igama lenkosi. Uma uqala bazalwane uGenesis chapter 12 sibona ku verse 1 uNkulunkulu eyalela uAbrahama ethi, "Abrahama, phuma ezweni lakini, athi ushiye izihlobo nabangani, uye ezweni engiyakukhombisa lona." Malibonga igama lenkosi. uNkulunkulu ekhipheni uAbrahama masephuma elalele umyalelo kaJehova, lithi izwi lenkosi uNkulunkulu bese uyakhuluma kuAbrahama uthi, "I will make you into a great nation." Ngizokwenza isizwe esikhulu. Number 2, I will bless you. Malibonga igama lenkosi. Abesathi, "I will make your name great." Ngizokwenza igama lakho libe likhulu. Angithi aqaleni uthe ngizokwenza isizwe esikhulu. Abesathi ngikubusise. Ubese uthi ngizokwenza igama lakho libe likhulu, and you will be a blessing. Now this is a second dimension kaAbraham as a blessed man. Eyoqala uNkulunkulu uthi, "I will bless you." Malibonga igama lenkosi. Ku number 2 uthi, "You will be a blessing." Kusho ukuthi bazalwane kukhona ama level okhamba noNkulunkulu angafani.
kukhona la khona uNkulunkulu ethi ngizokubusisa, meaning mina Ntokozo ngibusisiwe. Kodwa kukhona ilevel la khona isibusiso singasagcini kimi kuphela, kodwa mina sengiba yisibusiso, ngingasayena obusisiwe nje, blessed, but I become a blessing. Okusho ukuthi nabantu abasondelana nami bayabusiseka ngoba mina sengiyisibusiso. That was a second dimension of Abraham's blessings. Ubesithi uNkulunkulu, I will bless those who bless you. Ngizobusisa bonke abakubusisayo. Ngibese ngiqalekisa wonke umuntu oqalekisayo. Ubesathi bonke abantu bomhlaba bayobusiswa ngenxa yakho. Oh bazalwane, what a blessed man. I will bless you, you will become a blessing, and all the people of the earth will be blessed through you. Kushuthi uAbrahama una 3 dimensions of a blessing ahamba nawo, because wa obeya uNkulunkulu ethi Abrahama phuma ezweni lakini ushiye ihlobo nabangani abesathi ngizokwenza isizwe sikhulu, meaning ukulalela icommand kukaAbrahama kwadonsa izibusiso zikaNkulunkulu. Malibonga igama lenkosi. Lithi iBhayibheli umeqeda ukumbusisa lapho uNkulunkulu ekhuluma lezi zibusiso, uAbrahama wabese wakhela uJehova ialtar lapho eShekhem. Lithi wadumisa uNkulunkulu okhulume kuye. Kusho ukuthi uAbrahama yonke indawo ayehamba kuyo and every experience ayeba nayo noNkulunkulu wayibesatha ngimhlabela uJehova ngimenzele ialtar. Lithi iBhayibheli leli altar alakha kuGenesis chapter 12, it was an altar of praise, praising God for the blessing he has released over him. Malibonga igama lenkosi. Lithi ke iBhayibheli uAbrahama wehla kancane wehlela ngaseBhethel. Lithi mayehlela eBethel wafike wabiza igama lika Jehova. He started praying unto God, and lelo altar libizwa an altar of prayer, ialtar lomthandazo, ngoba uAbrahama walimisa lelo altar wabese wamemeza uNkulunkulu. Malibonga igama lenkosi, ngoba awukwazi ukuhamba noNkulunkulu bazalwane ungenali ialtar ohlangana naye khona. Ubalulekile ukuba ne-altar lomthandazo la khona uhlangana noNkulunkulu. Malibonga igama lenkosi. Lithi iBhayibheli uAbrahama wamisa i-altar of prayer. That means bazalwane uyakwazi ukumisa ama-altar amaningi uwedwa, awudingi ukumisa i-altar elilodwa. For every encounter with God, raise an altar. uAbrahama wenza ialtar of praise, wadumisa uNkulunkulu ukuthi ukhulumile, akukenzeki lutho luhle, akakaboni lutho ephathekayo, kodwa ngoba uNkulunkulu sekhulumile wathi uAbrahama ngenza ialtar ekukhulumeni kaNkulunkulu, ngoba ngiyamazi okhulumayo ukuthi uyafeza maseze wakhuluma. Ngakho ngizodumisa ngingakayiboni izinto angithembise zona, ngisamdumisela ukuthi useshilo. An altar of praise. Malibonga igama lenkosi. Elandandela lapho, it was an altar of prayer, i-altar lokufuna uNkulunkulu. Lithi uAbrahama he called unto God, wabiza uNkulunkulu. Noma izethembiso ezikhulunywe kuAbrahama ziyinkulu, kodwa indlela yakhe ayibanga lula. Ngoba when you are a groundbreaker and a generational breaker in your family, kuwena ozobreaka ama generational curses in your family, kuwena ozoqala into engakazi bekhona emndenini wakho, indlela yakhe ayibi lula. Kunabantu abayofika emva kwethu sebehamba kalula ngenxa yokuthi sihambe phambi kwabo,
sabreaka ama-cases, ama-generations, sabreaka izinto ekwakuthiwe akunakwenzeka lokho emndenini wakasibanibani, kodwa samisa i-altar, samisela uJehova, sambiza uJehova ongumabizo wasabele. Ngakho iy'ngane zethu seziyombiza uJehova kwi-altar engambiza kulo. Azizuqala ama-altar amasha, kodwa seziye ema-altareni abazali babo ababiza khona. Malibonga igama lenkosi. That means abantwana bethu will not suffer from the things that we suffered from. Abantwana bethu abazubhekana nezinto esibhekane nazo ngoba besiyabogcina ukuma kuleyo nto ukuze ngathi phele kube seqala into entsha. Ngingashumayela yini namhlanje kubantu besifazane sisenyangeni kaAugust, a month of new beginnings, ezinto ezintsha uNkulunkulu azozenza phakathi kwethu. Malibonga igama lenkosi. Kodwa abantu abazokwazi ukuhamba noNkulunkulu esithembisweni sakhe bamlinde size sifezeke, abantu abanawo ama-altar. Uma i-altar lakho libanda nejeni yakho iyoba nzima. Indlela yethu iqiniswe altareni. You are as strong as your altar. If you are not found in your altar, you will lose some battles. Malibonga igama lenkosi. Hallelujah. Malibonga igama lenkosi. Uma ungenalo i-altar limileyo uyodlala abathakathi, bayokhuluma kanye izinto zenzeke. Kanti mawune-altar elifuthayo, uPsalms 91 uthi akuyoba khona ngisho ubhubhane phezu kwekhaya lakho. Kuyofa abanye ngapha, kufa abanye ngaka-left, but none shall come near your house, because there is a burning altar elishisa konke okungalungile. Oh, usondele nje uzozama uthatha amashansi, usondele emlilweni uzosha. There is an altar of God that is established. Honamaya kosinaha lebreke sanda kosha helamanda kosinaha. For every encounter simisela uJehova i-altar, noma singakayibona izinto azethembisile ukuthi ushilo nje sengiyalakha i-altar, ukuze i-altar libe isikhumbuziso sokuthi wakhuluma uNkulunkulu. Heyakho hela masuthathaya. Hallelujah. Henamaya kosa. He is a covenant keeping God. Yenzi covenant noNkulunkulu ngoba he is one God who does not break covenants. Ufeza noma athembisa kubo bengasekho. Ngoba uthembisa ngakhohlwa. Abantu bayakhohlwa, abantu bayashiya, abantu bayasithembisa bathi ngiyoma nawe, abantu babese bayahlehla. Kodwa khona uNkulunkulu othi mayikhulumile ungumlomo ongathethi imanga, akajiki, akajikelana, akashiyani. Okhamandi yakhoshana mayiqale nayo indlela bangashiya bonke abanye endleleni. Uthi akina kwesaba ngoba lo ngiyamazi ekholwa nguye. Hallelujah. Sizofusa abesifazana abazoba namandla, abangezukufethekethisa, abangezukutetemba, ezothi noma ujikelwe abantu bonke uthi as long as God is on my side I will make it in life. UJehova engakimi kubani ongamelana nami. Ngiyadeclare abantu besifazane mukhulu ongakithi kunaloyo sezweni. Oh, sahamba naye, salahlwa abantu, sajikelwa abantu, saphukwa konke ababesithembise kona, kodwa sasala noJehova sinobufakazi ngoNkulunkulu ongashiyani. We have found him to be faithful. Hallelujah. Oh, Shanaha. Helamaya Koninasu. Mishana Yakoniaha. Hilahana Nahasunaha. It is with Ngosi. Abraham umyalelo. Othephume ezweni. Shihlobo nabangani. Leave your father's household. Meaning everything that has to do with my father, I leave it behind. Lento yobizo
Pastor basinakho ukukhipha emndenini. Inakho. uNkulunkulu kunezinto abonayo ukuthi ngeke ifezeke mawusakhushwiniwe all over. Futhi uzophinda ube right nabantu. Suke kuyisizini nje yokulungiswa kwakho. Sishiya ihlobo nabangani. Uyezona ngikhombisa lona. Kodwa uLoti wamlandela. Kanti uLoti uyifather's household, not Abraham's household. Ngoba wena Abraham ngiyokwenza isizwe, angizuqala ngabakhona, kodwa ngiyokwenza isizwe esikhulu. Lithi izwi lenkosi ohamba uAbraham, Genesis chapter 13. Ngoba umuntu wesibusiso lona. Uthi imfuyo kaAbrahama yanda, nemfuyo kaLoti yanda. Kwabese kwaba nequarrel phakathi kwabelusi babo ngoba bebanga ama-grazing pastures ukuthi sisakuzilusaphi izimvu. Lithi izwi lenkosi Abraham wabese wathi kuLoti kungcono sihlukane ukuze kungabikho uxabana phakathi kwethu. Hamba nemfuyo yakho nabelusi bakho ufuna indawo. Sethu Abraham akhetha indawo. Alazi nanti iKenani indawo oyibona ifanelekile. Lithi iBhayibheli uLoti wakhetha indawo eyayibonakala inhle kunayo yonke. Uma uhamba noNkulunkulu ngisho kwadule ayaqhuma amanzi. Ohamba nabo ngabayeka bakhethe. Bakhetha indawo ezihlaza ezibonakala zinotshani zicebile ukuthi inkomo zami zizodla kahle. Kodwa wena Abraham usale noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wathi mayisala uAbraham noNkulunkulu wafika uNkulunkulu wathi buka Abraham izwe. Buka from the right, from the left, from the north, from the east. Ubese athi lihamba hambe ngoba lelizwe sengizokunikeza lona. Uthi buka ngaphesheya, uthi as far as your eyes can see I shall give it to you. Ngoba mawuhamba noNkulunkulu hena masna uNkulunkulu kunikeza okungcono kunakho konke. Lithi iBhayibheli emva kwalokhu Abraham wabese wamisela uJehova ialtar, an altar of peace. Ngoba there is no longer gonna be a quarrel between him and uLoti. Elokuthi sengihlukene noLoti. Sengisena noNkulunkulu and nginokuthula. Endleleni kufanele abuye uhlukane noLoti. Khona izinto uNkulunkulu angeke ayikhulume kuwe ngoba usasurroundwe uLoti. uLoti uyashiywa endleleni, kuyahlukanwa noLoti ngoba lendlela kuyona kaLoti ngeyakho. Lendlela lena beyingabizelwanga ukuthi ihamba nabantu, lena yakho wedwa. Ngakho shiya uLoti ukuze uzobambana noNkulunkulu. Shiya uLoti ukuze uzokuzwa ukukhuluma kaNkulunkulu. uLoti mase kusurrounde kakhulu, you don't even hear the voice of God. Ngakho kuyahlukana noLoti. Lithi wamane wahlukana noLoti wafika uNkulunkulu wathi buke north, buke south, buke east, buke west. That means when I take along people engashiwa ukuthi ngihambe nabo, I will experience a season of silence, a season of stagnancy. La khona kufanele ngabe ngenzile progress, but I'm not making progress. Malibonga igama lenkosi. Lithi ke iBhayibheli, ho masufika ku verse 16. Lithi iBhayibheli kwase kuphela 10 years uAbraham eseKenani. 10 years eseKenani.
Ayithi lo muntu ukhulunywa ukuthi uzokwenza isizwe esikhulu, and isizwe esikhulu sakheka ngokuthi kube namadodana namadodakazi, ube nabantwana ukuze isizwe sibe khona. Kodwa lithi iBhayibheli kwasekuphela u10 years uAbraham eseKhanani, ngesikhathi uNkulunkulu ekhuluma besuka eHaran, uAbraham was 75 years, useno 85 manje, isethembisa sibonakala isifezeka. uSarai usayinyumba. Lithi iBhayibheli uSarai wathi kuAbrahama, mhlawumbe uNkulunkulu unginqabele mina ukuthi ngibe nabantwana, kodwa uNkulunkulu angangenzela ukuthi ngenze umndeni ngalesi sigqilakazi sami uHagari oyisigqilakazi saseGibhithe. Lithi iBhayibheli wathi kungcono myeni wami Abraham ungene kuye umenze unkosikazi wakho, hleze yena sitholela abantwana. Lithi izwi lenkosi nangempela uAbrahama wavumela umkakhe, wamthatha uHagari. Lithi uHagari wakhulelwa. After etholile ukuthi ukhulelwe, she started despising uSarai. Lithi waqala waba neattitude manje kumedem wakhe, ngoba yena usekwazi ukuthola into umedem angakwazi ukuyithola. Lithi iBhayibheli ma emhlukumeza kanjalo uSarai waya kuAbraham ekhala wathi, may the Lord judge between mina nawe Abraham, ngoba lo muntu wesifazana omthathile is bringing pain into my life. Uthi Abraham, bona ukuthi wenze njani, isigqilakazi sisezandleni zakho. And lithi iBhayibheli waqala uSarai wamhlupha, wamphatha kabi uHagari waze wabaleka. You know the story until azazala ingane uIshmayeli indodana. And lithi iBhayibheli wayeseno 86 years uAbraham ngesikhathi uHagari ezala umntwana. Kusho ukuthi 11 years later umntwana kuSarai akabi khona. Uma bengaphathani kahle uSarai noHagari, wagcina emxosha uHagari wahamba nomntwana uIshmayeli. La sifunda khona uIshmayeli wayesakhona eyingxenye yomndeni wakhe ngakaphumi. Lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wafika kuAbraham. Sekwenzeke konke lokho, usehambe wahlukana noLot endleleni, usehambe kwazaleka uIshmayeli, ngoba uSarai became impatient in waiting for the promise. Kwasho ukuthi noma ungawazama ama-alternatives but awakuyisubstitute ipromise. Uma uNkulunkulu ekhulumile, don't go for alternatives. Trust him ukuthi lento ayishilo uzoyenza. uNkulunkulu ogcinayo isethembiso sakhe. Ngoba Ishmayeli bawufakazi bokuthi sihluleke ukumlinda uNkulunkulu esithembisweni abesenzile. Malibonga igama lenkosi. Ngakho akekho umuntu ozoba noIshmayeli in this place. uNkulunkulu uzosinikeza the resilience to wait and trust God kulokho uNkulunkulu akuthembisileyo, ukuthi othembisileyo ukholekile. uNkulunkulu ufika kuAbraham eseno 99 years. Ngiyalithanda iBhayibheli when it is specific. Bazalwane, it was 13 years later after sekuzalwe uIshmayeli. Ufika useno 99. I'm sure wayesebona ukuthi lento uNkulunkulu ayikhuluma ngeke isenzeka. uNkulunkulu ukhulumile nje uyangiduduza, kodwa lento angiyiboni yenzeka. Lithi iBhayibheli uSarai ngaleso sikhathi wayino 89 ngoba babeshiyana ngo10 years. Uyabona ukuthi unkosikazi wakhe usemdala ukuthi angathola abantwana, naye usemdala ukuthi angakwazi ukuthola umntwana. Lithi iBhayibheli wafika uNkulunkulu uma evela kuAbrahama uthi, I am God Almighty. Uziveza njengo El Shaddai. La sephelile amathemba,
la seqime ngisho imthandazo, la ithemba lingasekho khona. Wafela uNkulunkulu kuAbrahama, wathi ke uNkulunkulu umnini mandla onke, I am God El Shaddai, the Almighty God. Engathi wayizothi weAbrahama, amandla esibeletho akimi, ngiwuJehova umnini mandla onke. Lendlobona ngathi awusoze waba nayo ngoba usumdala, ngizomemezela ukuthi amandla emali akuJehova. I am God Almighty, ngiwumnini mandla onke. I am Jehovah El Shaddai. There is nothing that is impossible with me. When I appear carrying all power, all authority, and the heavens and earth is in me. Hela mashateya kosana. Asikho isibeletho esingamelana namandla Abrahama. Asikho isikhathi nokuphela kweminyaka okungamelana nami. I am God El Shaddai. Oh, ngiuNkulunkulu onamandla okwenza izinto ezingakholekiyo kubantu. Hela mashata. Hela maya kosina. Who said he walk before me faithfully and be blameless? Hamba phambi kwami ukholekile, ungasoleki. Ngoba I am about to fulfill yonke into engiyithembisileyo. Ngakho Abrahama ngizothi this time leli hora kulona is called the fulfillment of promises. Don't mess up in this season. Abraham usewindini manje lokwenzeka kwayo yonke into engayikhuluma. Ngakho hamba phambi kwami ungasoleki, ngoba ukwazi ukona ngesizini yokufika kwesethembiso. Hola mashata, hilamaya korida basaya. You are in the midst of a breakthrough. You cannot mess up. Ingoba uNkulunkulu uyazi ukuthi masekusondela ukufezekiswa kwesethembiso, uSathane unomkhuba wokukuthemta to give up. Ngakho uyafika uthi manje qaphela ukuhamba kwakho. Nakunyathela kwakho Abraham, be blameless and be faithful. Hamba phambi kwami ungasoleki. Mangabe bawunabantu Abraham obabambela amagqubu, I release them now, ngoba we are in the fulfillment of a promise. Hala mashade ya kosina libra kasuna na mahasona magade khona bazondayo. Khipha inhliziyo yenzondo manje, khipha inhliziyo yenhle, usale nenhliziyo kamoya, ngoba babambise ithembiso abakwazi ukutholakala bezonda. Hulamaya hilamaya kuramaya lamasuna kasana usehoreni lokuthi ngifezekise yonke into engayikhuluma Abrahama. La mashina khamandu yakhosana konke ngakhuluma kuGenesis 12 sengizokufezekisa manje. Zonke leminyaka bengisaqeqesha, ngikufundisa ukulinda, ngikufundisa ukuhlala kimi, ngikufundisa ukunethemba noma ngingasabonakali. Oh bazalwane, ngoba uyalindwa uNkulunkulu. To whom much is given, much is required. uNkulunkulu mekuthembisa izinto ezinkulu, nokukuthesta kuzona kuzoba kukhulu. Kuzothi kuthiwa ubaba wezizwe eziningi, ungabi nayo neyodwa ingane, kodwa umethembe. Ngizomethemba njalo, ngoba uyazidlela uzongihola ngeso, angisekeli phela. Uyathenjwa uNkulunkulu, ngoba nguye owazidlela. Konke akuthembisileyo uyakufeza. Umafunga ngajiki akashiti kwakhulumileyo. Ngizomemezela Rainbow Church that there is a season eningena kuyo yokufezeka kweze
fulfill every single word. I'm not gonna leave any igenziwanga. Mayaqhamuka yena wehlanga amandla, and he introduces himself as Jehovah El Shaddai. Nkulunkulu ongumnini mandla onke, ngoba usuke ehlenga amandla akhe ezoqiniseka ukuthi konke akukhulumileyo kuyenzeka, ezovimba nababemelene nawe, ezosilensa nedoubt, ezosilensa nenegativity. Okaribaso ilamanda kosha. I am Jehovah El Shaddai. I'm the Lord who makes a way where there seems to be no way. Uzokwenza indlela uNkulunkulu leya CV oyihambisile, what you don't qualify, there is a way that he is making. Ungumnini mandla onke. Akamarapa Ramandekesha Rita Pazete Telebeshikatokosa Ekamanda Kazukata Akasuna na umesefika njengomnini mandla onke. He breaks protocol, he breaks requirements. Lakhona bethiwa you are disqualified, I declare qualification, I declare qualified. Jehovah El Shaddai is in our midst, the one who fulfills every word he has spoken. Ulama Kamasuna Salpelini Temba, which is saying yours and if Kingabonangu Jehovah, you are about to see the goodness of the Lord in the land of the living. Auzukhamba ungabonanga ubuhle bukaNkulunkulu, auzukhamba ungabonanga impendulo zemthandazo yakho elabashokoto lama othebesi wakha emthandazo ayavumbuka namhlanje, ayaphakama elamasheketeya. It doesn't matter how long it took. Doesn't matter how long it took. Umesefikile yena. Akukho kumayo phambi kwakhe. Mashokoda basukata. Ilamando koshana. Umefika usathi kuAbraham, ngenza isivumelwano esisha nawe. Meaning, I know that I had promised, I had made a covenant, I am renewing it now. Ngoba ngifuna ukufezekisa konke ngikukhulumileyo. Usathi, hawu bazalwane, usathi ngizokushintsha igama. Ngizokushintsha igama. Ngekusaba uAbraham, a father. Now you are going to be Abraham, ubaba wezizwe eziningi. Kuzoshintshwa amagama namhlanje. Sizoshintshwa amagama. Identities are going to be restored. Lokho waziwa ngawe emaphakadeni ikona kuzobuyiselwa namhlanje. Uthi you are no longer Abraham, but you are Abraham. Abraham was just a father, but Abraham is the father of many nations. Meaning, I'm increasing. I'm increasing your scope. I'm increasing your influence. I'm increasing your reach. Kasula. Changing your name. Shinjika. Kunamagama abantu abaqambe wona. We are deleting them today. Ngoba bekubambezela. Ngoba bevala neminyango. Kuneminyango ekufanele respond egameni elisha. We are given new identities in Christ. Umuntu ekuKristu isidalwa esisha, okwaqala kuyadlula, bheka sekuyavela okusha. Hila masukata. Lamashika mando kosina. Changing your name. Shintsha futhi negama likaSarai. Bawufika ekhaya ungasambiza ngokuthi uSarai. Usezoba uSara. Umama wezizwe esiningi. Mawubuyela ekhaya ungasasibiza isimo osishiyile. Ungasasibiza.
Uphuma ekhaya uAbraham oswele. Ubuyele ekhaya uAbraham onakho konke. Ngasaliphatha igama lakwaswele. Sarai umyeni wakho kushiyile ekhaya uSarai kodwa mayibuyele emuva uyokubiza ngegama elisha. We speak restoration of every broken marriages la ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We speak restoration of everything that we have lost in your life. Okay kwakulahlekela ngabe imali umsebenzi. I minister restoration, opportunities that were sent on your way but the enemy stole them. As we are changing your name, you shall overtake, you shall pursue, and you shall recover all. Everything that was in your name that was preset and predestined to be yours, it shall be yours. Abraham, I'm changing your name, I'm changing your identity. Abebekwazi njengesahluleki sebezobona ngobayo ekhabasuka shene. Abebekwazi njengeswele sebezobona umuntu onakho konke. Uthi uDavid bekimusha athi manje sengimdala athi angaze ngambona kaJehova enqothiwe nabantwana bakhe behamba becela isinkwa. Your children will not beg for bread. Bantwana bethu ngeke bacela isinkwa. Hela maya inkosi ishintsha izimo zethu namhlanje. As I speak, it is taking shape. As I speak, it is taking place. I am releasing it in the atmosphere. It shall be so, and it cannot be otherwise. Bewaziwa njengomuntu ongenamsebenzi, kodwa namhlanje uzobuyela ekhaya umsebenzi. Halamai lakoshene. Bese nayi requirement sesizothandaza. As a sign of a covenant, engiyenza kanye nani, circumcise every man in your household. Meaning, pain needs to take place before the breakthrough. Circumcision iqiniseke ukuthi lokho that has been cut off, it doesn't grow back again. Meaning, circumcise the past. Ukuze ingaphindi ibuye empilweni yethu. Uthi you circumcise every male in your household. It's gonna be painful, but it's for the last time. Because he calls a ubuhlungwana bese ayabusisa. What is a sign of a covenant? Go and circumcise every male in your household. uNkulunkulu uyayithanda lento ukuthi masezobusisa ibe khona into ezoba i-reminder yokuthi before the breakthrough kwangathi sengiyafa, bengingasalaleki, bengingathi nengqondo iyahamba, kanti it's cutting off so that it will never grow back again. uNkulunkulu esezobusisa uJakobe izwi lenkosi, uJakobe wawelisa konke wabese wabambana noNkulunkulu. Lithi a man was wrestling with him for the whole night. Uthi mase kuyi daybreak, uthi lo muntu ngidedele Jakobe ngoba sekuzosa. Ubese umbuza igama lakhe, uthi ngubani igama lakho? Uthi ngiuJakobe. Lithi wabese wamephula unyonga, because uJakobe could not let go. Wathi, I will not let you go until you bless me. In the verge of a breakthrough, uNkulunkulu wamephula unyonga so that it can be a reminder ukuthi before the breakthrough
something major happened. Lithi iBhayibheli emva kwalokho wathi, I'm changing your name. Awusezukuba uJakobe, a deceiver, ebeyazi ukuthi umkhohlisi. Kodwa manje usuzoba uIsrael. Ngoba ulwe noNkulunkulu walwa nabantu wanqoba. Can we stand on our feet so that we can pray? Oh, God is changing destinies today. Abanye baya redirectwa. Indlela ibisihambe give up pain. Ethi uNkulunkulu mawungangilamleli la, kusho ukuthi mangibuyele emuva nje ngiyoyibulala. But I hear the Lord, and I'm changing your name. You shall no longer be suicidal. Icondition yakhe iyashintsha. Izimo zakho ziyashintsha. Because you are on the verge of the breakthrough. Ooh. Lithizwe lenkosi sesithandaza. Mayeqeda uAbraham wabuyela ekhaya. Wenza njengoba uNkulunkulu besho. Was circumcised all the males in his household. Nama servants akhe kanye noIshmael. Lithi iBhayibheli ku chapter nezansi. Then waba ne visitation yamadoda amathathu asezulwini. Wawalungisela ukudla. Athi mayiqeda ukudla before bahambe bathi uphi uSarai umkakho. Athi yena ukhona usendlini. Baba sebathi ngalesikhathi ngonyaka ozayo uSarai uzobe nomntwana. uNkulunkulu eshilo kuye ukuthi you shall have a son. Uzomqamba igama ukuthi uIsaac. Oh bazalwane, God is giving us things that we have been waiting and trusting him for years, and we shall name them after what the Lord has done. But you need to master the art of waiting upon the Lord. Abraham waited 25 years. At 100 years, Isaka wazalwa. And Sarah was 90 years. A sign that there is nothing that is impossible with God. Akukho kungenzeki kuNkulunkulu. Esiphi isimo obuyitshelile ukuthi lesi kusho ukuthi ngeke sashintsha. Sitshelile ukuthi kusho ukuthi sekuyofa kunje. Kusho ukuthi sekufanele ngamukele ukuthi ngizophila naso. Jehovah El Shaddai is here. God Almighty is here to deal with that situation right now. Ngegama likaJesu. Can you come in front so that we can pray? Breakthroughs are what God is going to give us. Oh, fezeka kwezethembiso, ukuvulwa kwamawindi ekade evaliwe iminyaka. uNkulunkulu ovula iminyango engevalwe umuntu. If you know that you've been waiting and trusting God and you feel that it is taking forever, oh, please come to the front. We need to pray and release the season of breakthrough phezu kwakho. Ingakho uNkulunkulu wayithi kuAbrahama, hamba phambi kwami ungasoleki, ngoba wayazi ukuthi usekwisizini yokufezekiswa kwesethembiso. And njalo mase kuyisizini yokuthembiswa yokufezeka kwesethembiso, uSathane ufuna ukukulinga ngama alternatives. Ufuna wena uqala ukhulume negative words upon your life. Uthi vele mina ngeke ngibe lutho kwakushiwo vele ukuthi angizukuba nalutho, angizukuba yilutho. The devil is a liar. You are what God said you are. You cannot give up when you are on the verge of a breakthrough. Sinawo umkhuba wokusabotage our breakthroughs. Ithi izwi lenkosi sesithandaza kuLuke chapter 1, uZakhariya wafikelwa ingelosi. Thoba sebebadala noElizabeth umkakhe bengamtholi umntwana. Ingelosi yathi umkakho Elizabeth uzokhulelwa azale indodana anoyiqamba igama lokuthi uJohane.
uZakhariya wathi kuyokwenzeka kanjani lokho ngoba sengimdala. uGabriel mayiphendula uthi I'm the angel who stands before the Lord. Because you did not believe my word, I will shut your mouth. Uncamela ukuthi ingelosi ayivala umlomo kaZakhariya ukuze angaphazamisi lento uNkulunkulu ayenzayo. Can we lift up our hands thina siphambili? Ungasawakhuluma amazwi negative phezu kwempilo yakho. Ungasasikhuluma isimo osibonile noshile ekhaya. Uzobuyela ekhaya ukhuluma lokhu uNkulunkulu akukhulumile la. Ukuthi uJehova El Shaddai uNkulunkulu ongumnini mandla wonke, okungenzeki kubantu kuye yedwa kuyenzeka. uJehova uphendula imithandazo yakho yeminyaka. Uma kade uthemba uJehova ngomsebenzi, ungabuyela ekhaya uthi angisebenzi, kodwa uthi sengilindile usuku lokuyoqala emsebenzini wami. Uma kade uthemba uJehova ngomntwana, uzobuyela emuva uthi sengilindile usuku lokuyobeletha ngoba uJehova uzongipha umntwana. We shall no longer pronounce anything that is negative, but we shall speak as the word says. Sizokhuluma lokhu uNkulunkulu asithembise kona nasasiyikho. Asikhulume sikubonayo ngoba sihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa ukuthi othembisileyo uyagcina. uNkulunkulu wethu is a covenant keeping God. He doesn't break the promises that he has made. Baba siyathandaza kwelihle igama lika Jesu. Lift up your hands as we are praying. Oh Manda suna kasana. Uphakamisa kwakhe izandla, it is a sign yokuvumelana namazulu. Ukuthi lesi sikhathi sokufezekiswa kwezethembiso, lesi sikhathi seyibusiso zakho, siqosha isiqalekiso, singenisa isibusiso ekhaya. Strongholds are broken, bars of iron are broken, oh generational curses are uprooted. Ngegama kaJesu Kristu waseNazaretha uzabusiswa ngenene, ubusiswe ekuphumeni konke isandla sakhe sikuthintayo kuyabusiswa. You are no longer a deceiver, but you are Israel. Oh, you have fought with God and fought with men, and you have overcome. You are an overcomer. Nothing shall defeat you, nothing shall stand on your way. Akukho kuyomelana nawe kukunqobe. Siyakwembathisa amandla manje. Gideon qawe elinamandla, hamba ngalamandla onawo. Nkosi yethu siyabonga that you are attending unto their needs. You are giving them the breakthroughs they've been waiting for. Siyabonga that their prayers are being answered. You are a timely God. Ngalesikhathi ngonyaka ozayo bayobe sebefakaza. Abanye next month they will be testifying. Abanye next week they will be testifying, because you are breaking through for them. You are being El Shaddai. You are being El Shaddai. You are being El Shaddai, and nothing can stand before you. You are God of all flesh. There is nothing that is impossible with you. Oh, Kariba Soto. You are God who's able to do exceedingly abundantly far above what you can imagine. No think of. Abantwana bebebehle wonke emakhaya siyaqalekisa i-addiction right now. Ngegama lika Jesu we speak deliverance. We speak deliverance. We speak deliverance. Kariba sukataya. In Jesus' mighty name. Father, we thank you. Bazoshintsha ngisho ukuhamba kwabo. Bazoshintsha ngisho ukukhuluma kwabo. Bazoshintsha ngisho ukwenza kwabo. Ngoba wena Nkosi usukhulumile. Ngoba wena Nkosi uzokwenza. Thank you, Father. And we give you praise. In Jesus' mighty name. Amen.
Ngiyacela shalo ubabunqumana seza ngaphambili izandla egameni likaJesu. Ningahambazani basanibeka izandla egameni likaJesu. Thank you Jesus. Shalo Jehova izandla ngegama Jesu haleluya. Ngiyacela pastor ngegama Jesu sondela pastor ubhasi ngicela sondela ngaphambili sabeka izandla nje size umamkwasi beka izandla abazalwane ngegama Jesu press sekwenzekile ngidele uzonje emthethelwe Ngikazi yenkosi basabeka izandla ngegama Jesu haleluya uNkulunkulu sekwenzile uNkulunkulu ushintshile igama lakho ngegama Jesu haleluya ngegama Jesu namandla ngegama Jesu sekwenzekile kwenzekile empilweni yakho sekwenzekile ngegama Jesu haleluya sekwenzekile kubantwana bakho bafowenu namhlanje sekwenzekile okwakho kukholwa kusekwenzekile ngegama Jesu noma ngabe inathi ehluma impilo yakho sekwenzekile ngegama Jesu haleluya othi sekwenzekile uthi sekwenzekile baba ngiyabonga sekwenzekile shalo Jehova izandla shalo prophet kwala izandla enkulu haleluya shalo Jehova izandla enkulu